Yabo inyosi mfethu, usewusho ukuthini mesi la ade bekhala abasazojabula, ade bejabula abasazokhala. Mfethu mhlampe usho ukuthi thina ade sifeyilile sophasa ukuthi laba ade bephasile bazofeyila. Ha, usho kanje? Usho ukuthi inkabi yami izofeyila. Sikhukhula mfethu. Lithini uva nje ukuthi ade esho kanje? Ifana likhona, fana uvana. Asithembe nkabi yami mhlawumbe uzophasa. Ya, nami ngicabanga kanjalo. Awungalilahli ithemba nkabi yami. Lapho umuntu uphasile nje yazi. Hoy besicuthe mfethu adlali lana serious. Hayi bo mfethu, usho ukuthini ukuthi adlali? Hawu ngisho lento edwisho. Abantu bekufanele ngithini mina? Yazi mfethu mhlawumbe mina ngingakuzwanga kahle. Utheni vele wena? Ngithe mhlawumbe mebuya ama-reports ngoba ngiphasile nami. Eh nami ngisho kona lokho. Hayi mfethu uqonda ukuthini pho ukuthi adlali? Cha yazi mfethu never mind. Eh? Never mind mfethu. Never mind. Kusho ukuthini ligama? Never mind. Inyosi mfethu, isho ukuthini ligama elithi never mind? Hawu mfethu, obvious mfethu. Unever mind usho ukuthi awunangqondo. Eh? Ibuke nawe lento mfethu. Unever ayikho. Mind ingqondo. Yabo awunangqondo. Akhala ngijwayele umjita lo. Isikhukhula mfethu bawungenangqondo. Hayibo. Mbona ungenangqondo manje? Kanti ubuthini kumina wena? Hayibo, ngisho nini leyo nto mina? Ma uqonda ukuthini ukuthi never mind? Hawu. Sekude phambili la. Hayibo baba, buthini kanti kumina? Iwe.